Sanibona. Hayi nganganizwa kahle ngo sanibona. Sanibona ma MK amahle. Sithi viva MK viva. Sithi mayibuye. I-Afrika. Mawukuthi awuzwa or awuboni, hayi usuyobona ngomopho. Or usuyodila nami uqobo. Sengithole negama elishayo. Kuthiwa ngiyindlondlo yempama. Hwa! Uma ungaboni hayi uzobona ngomopho. Ngoba vela ulaleli. Ngisayikhumbula ngithi. Angisanganifundisa phela. Yala ekhaya leyo ngoma. Uma uthi awuboni kahle uzobona ngani? Alright, soyenza sonke. Angithi mina nizobona ngomopho nithi zaba yaba yaba ya zaba yaba yaba ya zaba yaba yaba ya. Nayizwa zaba yaba yaba ya zaba yaba yaba ya zaba yaba yaba ya. Siphinde. Zaba yaba yaba ya zaba yaba yaba ya zaba yaba yaba ya. Nayizwa zaba yaba yaba ya zaba yaba. Woza nizobona ngomopho. Ngoba vele ulaleli. Nizobona ngomopho. Makukuthi awusizwa. Yazi kade benitshela ukuthi ma MK amahle naze nabahle. Cha ngeke sekufike nami ke phela. Ngicela ukuyibala nami saze sabahle. Alright, igama lami uSimphiwe Majozi aka Sbude Mabhokana the Buddha, indoda yaphula umlilo ngebhlukwe ungazi ukuthi kwakwenze njani kodwa kusalayo kwakushubile. Abanye bathi intwana kakhulu Kruger with the Kruger millions. Indoda ehla esihlahleni namamiliyoni. Abanye bathi intwana kadokotela. Eh anginizwanga kahle. Asike sithi nje dokotela. Abanye bathi umuntu ka hello, hlelo, melo, yelo. Bakhona ohlelo, melo. Abanye bathi umuntu ka my sugaring ding ding. Ah, put my sugaring ding ding bo. Niyaphila bafowethu. Yabona ke mina ngiye ngithi mangikhuluma ngikhuluma into eqondile. Siyazi kumele senze njani mhla 29. Lento ayikhulumisi angithi. Ayikhulumisi lento le angithi.